Egameni nawe awanele ukuthi ngifike enhliziyweni yakho. Yazi uyangichaza mama. Bengifisa ukukushela ntombi, amagama enginawo awanele ukuthi ngifike enhliziyweni yakho. Yazi uyangichaza mama.